sizothanda ukuhlonipha uNkulunkulu ngalomzuzu kakhulu. Siyafisa ukuthi inhliziyo zethu sonke sizakale. uNkulunkulu asibeke endaweni emhlophe, ngoba mase kuzokhuluma uNkulunkulu sonke simele ukuthi sithobe simnikeze indawo. Bakhona abantu ongathi mabezokhuluma kuthiwe hayi nibobezwa kodwa ningabalaleli, kodwa uNkulunkulu akanjalo. uNkulunkulu mayizokhuluma kuthiwa womuzwa uphinde ufake i-40 bese uyamlalela. Ngicela ngonumber 60 emacilongweni evangeli, stanza sokuqala nesokugcina, bese sicela ukuthi inceke kaNkulunkulu ize ngaphambili thulule inhliziyo kaNkulunkulu. Hlengiwe lemnandi lelizwi, hlengiwe ngekasi lemfana, hlengiwe ngomusa nothando, sengenziwe sena nabangu umntwana, ngihlengiwe Jesus. Alibonge igama lenkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo nasekuseni ukuba asivuse umusa ukuvuswa. Ngicishe ngathi kanye noKristu ukuvuswa kanye naye. Sibonga ukuvuswa. Sihlukane lapha ngisindisiwe. Izindaba ezinhle ukuthi namanje ngisasindisiwe. Ezinhle kakhulu zithi angisobuyele emva. Nomsathana ngakhipha isihogo nomkhwekazi wakhe nosibali konke. Eyona nto engenandaba nayo sathana. Ngoba akho lutho angenzele lona.
kunalokho inhliziyo yami iyathunukala ngezinto azenzile kwifamily yami. Ingakho ngingena nembeza nezinto usathana azikhokhobhisayo. Ngoba okubona kusenze saba kule ndawo umusa. Amen. Siyabonga abathandekayo. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngiyacela sibheke izwi lenkosi. Ngokuka John chapter number 1. Ngicela ngifundelayo asifundele uverse 12. Ngicela ngesizulu bese kuba khona ozosifundela ngeNIV omunye asifundele nange New King James Version uverse 12. Ngokuka John chapter 12 chapter 1 verse 12. Praise God. Kepha bonke abamamkelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkuluNkulu labo abakholwe egameni lakhe. English. Ulimi lasemzini. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Praise God. What version is that? New King James. Oh, thank you. NIV. Yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right Jesus. to become children of God. The right to become children of God as standards. Bongembo, bonge, bongembo, Jehovah, bonge. Ngiyacela udadewethu uDelisile asenyusele enkosini ngomthandazo. Siqalo nesiphetho. Sibongile nsuku yemfihlakalo. Sibongile zali. Sesiphinde sakhona. Singena kulo letafula. Athi angangena kulo uDavid inkosi. Wayikhumbula indlu kaSawuli. Siyabonga. Sesikhona phambi kwakho. Wena wazana nenhliziyo yethu. Wena wazana nedingo zethu. Nceke yakho seyimile. Mana nayo. NjengoNkulunkulu ophilileyo. Haqe. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Izwi lakho liyaphila. Linkemba. Esika nhlangothi zombili. Limile. Ukwakha nokubhidliza. Ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe kwimisebenzi yonke emihle. Siyalamukela. Hallelujah.
Siyamkela. Moya ngcwele. Siyalamkela thatha udumo. NgoJesu Kristu Nkosi yethu. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Semvuselelweni enkulu. Enye yamaphila egospel kaJesus Christ indaba yePhasika, Pass over. Ngibusisekile la ngisalalela amazwi awu7 yesterday abazalwane bebesikhonza la. Kunento engithanda ukuthi ngiyibalule nje eyangibusisa leyo ukuthi uJesu kwisikhathi esibhlungu kodwa uthola ukuthi akawufuni wine noma lethelwa wona ukuze again ngoba indlela ayosophengayo ubese dehydrated ngamanye amazwi umzimba wakhe bowalambela amanzi ngoba umzimba womuntu ipercentage enkulu ekhona amanzi ingakho ukuthi mawubona abagijima iComrade marathon ubone benikwa amanzi noma ngaba kaphumi kule team le wena kuyo wena ophethe amanzi kuthiwa emnike ngoba amanzi ayadingeka emzimbeni uxolo malube nathi manje uJesu la wayesophe kakhulu ngoba uJesu njengoba kade besho nje la abafowethu lo Jesu oclean ekuswenkwa ngaye it's not our Lord eyethu akekho owayesathanda ngisho ababemshaya babathi bamshaya bese beflathela ngoba isimo ayekuso akekho owayesengakwazi ukumbheka wayengasemhle amen now makulethi wine ngoba bebona ukuthi angasabe namandla uJesu akazange awamkela uvinegar not wine sorry yini edala lokho wayengomelanga ivinegar kodwa mebona itarget yokuya kwakhe esiphambanweni ithi remember me ungikhumbule Jesu ngikhumbule wathethe no kuvinegar wathi kulo othi ngikhumbule wathi ngizoba na eparadise ngoba sekukhuluma itarget yakhe bandla lenkosi malibonke igama lenkosi awusiphindele ke mzukulu ngokuka Johani igospel verse 12 nicuphe mfowethu Kepha bonke abamamkelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkuluNkulu laba bakholwa egameni lakhe abakholwa egameni lakhe yes ngicela NIV ukuze vele sheshifike Yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. he gave the right to become children of God alibonke igama lenkosi kunento engifuna sidlule kuyo la ngomusa kaNkuluNkulu kunenzuzo ukuba kuJesu kunenzuzo ukuba ufunyanwe ukuye bonke abamamkela kaze ngajabula namhlanje na hawu ngizwa abazalwane befakaza awu Nkosi yami isiyaqoza indaba yokufakaza ngoJesu kwezinye indawo ayisekho nhlobo eyona nto ebeyelapha umuntu ohleli lapha phansi uthi awukani
ngibambeke ezeni kuyaphumeka nangu sibanibani ngiyamazi uphumile. Hawu amen. Kukhuluma lana umvangeli uJohn. Hawu amen. Lo mvangeli uJohn yena mdala kunoJesu ngezinyanga. Hallelujah. The same message eyanikezwa uMaria iqhamuka nengelosi enkulu ephethe izindaba ezimnandi. Ingelosi zi-categorized. There are angels who are given a responsibility and a task yokuthi zihambise izindaba ezilungileyo. Good news. Bese kuba khona lezi ezinikezwe i-message eqondene ne-war nempi. Aw amen. One of those angels uMichael. But la akuthunywa nguMichael ngoba bengafuna uNkulunkulu ukulwa, bengafuna ukukhipha into ukuthela. Wathuma uGabriel. Wathi Gabriel hamba uye entombazaneni. Awu mantombazane kwathi angithi shine emantombazaneni. Kwathi angithi shine emantombazaneni. Kwi-Old Testament kwalimala ubudlelwano ngoba inyoka ikhohlise owesifazane. Lento ke manje yabenza laba besifazane ngathi bakhohliseka kalula okanye kwaqhamuka nje enye inkolo ethi ibo laba bakhohlisekayo. Umuntu wesifazane nje wabonakala eyinto engathi ithuluzi nje futhi bona bakhohliseka. I-Old Testament mayivulwa ivulwa nowesifazane ezoba ngumsisi. But ku chapter number 3 from chapter 2 evezwa as a helper. Ku chapter 3 the same muntu wesifazane kubonakala esekhohliswa. Abantu abaningi ke bayibamba kuleyo version yokukhohliswa kwakhe. Bakhohlwa ukuthi i-Old Testament i-New Testament kodwa efihliwe. I-Testament elidala i-New Testament efihliwe. Izinto ezezokwenzeka kwi-Testament elisha zifihlwephi? Kodwa lezi ezikwi-Testament elidala elisha ziyambuliwe ze-Testament elidala. Ngamanye amazwi kwi-Old Testament kufihlwe izinto ze-New Testament. Angindidi? Angifuni ukuhamba nani kanti sengiyanidida. Phakamisa isandla mawudideka mina ngilona lolo hlobo. Elisabayo malibizwe evesi. For kangwane khona befundisi abathole kanzima kabi. Ababizelwe emission njalo mabeshumayela, mayiqeda ukushumayela abizwa emission ahamba amadelo eqhaqhazela. Ngathi kwelinye lalithanda ukubiza kakhulu abefundisi babizele emission. Ngathi angiyilapho ngiyokwenzani. Lento boyikhuluma sifuna uyilunga ethi cha ilungela samadoda ayilungela. Angiyi emission. Manithi angiye emission. Khona into enifuna ukuyilungisa. Hambani notshana uJesu nomoya engcwele abanginika imessage angithunywanga yini mina. Yenza lonto. If nithi angiye ngale akuhambe phambi hambani niyotshena yena kuqala. So ayengithusi nje indaba yokuthi esijikele ngale. Sanibonani. There are so many preachers. Khona bashumayeli babantu. Umuntu mangifaka a-spare or ewimpi noma emakenpini ukuba ngiyodla ukudla kumnandi ngoba enzela ukuthi mhlambe a reduce istimula sezwi. You know what yayazi into engiyenzayo ngiyamhlonipha ngiye ngidla ukudla lokho kumnandi angithengele kona. Kodwa mase ngifika la emsebenzini kaNkuluNkulu angithuma ukuyowenza angisayazi indaba
yalapha ewimpi. Ngoba indaba yasewimpi bekuyindaba yasewimpi kulungiswa inkonzo yesisu ngoba isisu siyayidinga iwimpi. La njengoba sila khona indoda eyafa. A pulpit must not become an entertainment. Sanibonani. Ipulpit indawo yokuvela kwamaqiniso. Ungabothuka as long wazi ukuthi is source of the message ivelephi. Ungethuki. I-Old Testament ifihle i-New Testament. Niyayizwa? Bese kuthi i-New Testament yambula i-Old Testament. Ziyaphakelana. Sanibona? Akukho kulwahlwayo. Ukuthi ndumehluko khona okugcwaliswayo. Khona okugcwalisekayo. Mayibonge inkosi. Leli gama elithi testament lisho isivumelwano, a covenant. Kwi-testament elidala bekunesivumelwano lapho esikhona phakathi kaNkulunkulu nabantwana bakwa-Israyeli esithi bayogcina izimiso abayale ngazo abawisele zona. Kunemikhosi ababekelwa yona ekufanele bayigcine. Amen. Emkhulu isimanga mawufika kuJohn chapter 7 uthola uJesu esekhuluma ngayo lemkhosi kuthiwa ngosuku olukhulu, ngosuku lokugcina lomkhosi uJesu waphakama. Kwaphakama abantu phoyena ebabonile beza wafika ngolokugcina ngoba uthe ngu-alpha phinde abe ngu-omega, athe ngu-omega phinde abe ngu-alpha. Wafika umkhosi usuyophela. Wathi mefika wababuka. Yazi uJesu ngingasho ngithi wayekwazi uku-analyze isimo. uJesu wayengafani nami. uJesu ongeke umbone ela ondini kumaZulu ezothi ke leli gama ngesiLatini ngesiHebrew lithi ngoba uyazi ukuthi vele i-audience yaleyo ndawo inolimi lwayo. Wafika uJesu wathi ume khona omile. Akeze kimi wathini? Yazi engathi ngake ngenze appeal yokuyofundisa ukuvangela. Ungavele nje uthi uyovangela kana ukafundisa ukuthi kuvangelwa kanjani. Ukuvangela kusho ukuba buhlaza. Ukuvangela akusho ukuthi ushumayela izono. Khona abantu abashumayela izono ababizwa ngama-sin preachers. Bazibale zonke izono ezibomvu nezimhlophe nezimnyama neziyelo. Agcine ngashongo lutho ngoJesu. Adlule kwizono zabantu angene engubweni zabo. Ngathi uxakwe yini ngeingubo zabantu ngoba akanika abantu bakithi indoda yaseCalvary. Angazama ukuzozenza iphilisi elikhipha izinto. Kwi-Old Testament bekunesivumelwano
phakathi kaNkulunkulu nabantwana bakaIsrayeli sokuthi abagcina imithetho yakhe. UGenesis, which means creation, ukudalwa. Incwadi kaGenesis enye yezincwadi ezinhlanu zikaMoses ezibizwa ngokuthi iPentateuch. Now kule ncwadi ezisihlanu leyo qala uGenesis uNkulunkulu uyadala. 2 Exodus yila khona uNkulunkulu efika nofuduko. Ngoba kwiTestament elidala la edala khona kuvele kwangena nje uSIN waphutshu. uNkulunkulu edala abantu wavele uSathane waqhamuka uSIN wathi phutshu. Walimaza ifellowship between God and man. Secondly, walimaza fellowship between Adam no Eva. Kwaqala ke manje kwazovela blame shifting. Ngoba ayikho into enzima njengokungazi. Ake sithi ignorant, ukungazi. Umuntu ongazi uyahlupha ngoba uyathanda nokusheshsha gijima athi uyofundisa engakayi kofunda yena. Manje ke umuntu ongaboni angakwazi ukudriver abantu ababonayo. Uyabona ukuthi kunzima kanjani? Now kwi-New Testament angithi sithe igama Testament lisho isivumelwano. Kwi-New Testament kune agreement phakathi kukaJesu nebandla nabafundi bakhe. KwabaseKorinte bokuqala chapter 11 verse 23 kufikwa la ethi khona uPaul uJesu wathi lesi sitsha sisivumelwano esisha kuphi. All right, ngamanye amazwi uIsrael wanikwa iinstruction ngegazi ukuthi angalidli kwincwadi yamaLevi. Kodwa uSathane wagijima wayotshena izangoma ukuthi igazi nje imbuzi ziliphuze. Igazi anikukulidla ngoba umphefumulo wesilwane uhleli kulo. Uma bephuba eGibhithe kufa amazibulo kufika instruction ave lihluphi ibandla elingena instruction. Akuyona instruction kaNkulunkulu, instruction eza ngomuntu oyi1 ovela asho njalo umfoka ngidi wathi khona abafike ebandleni athi khale sami isicathulo la. Awu sothinike uyena ophethe. Khona abantu abaphethe. Khona abantu abanjani? Benze njani? Hey, ngiyazi ngiyanibongela nina aniphethwe. Ave kunzima ukuphathwa umuntu. Kodwa ngithanda leyo ukuphathwa esakhe isandla asise uphathwe i-gently hand ikubambe ngesandla ikubona ukuthi zikhona izinto osebuthakathaka kuzona kodwa ikubekezelele nokuphathwa esakhe
bafica abantu bekulahlile bakucrash abantu bakubukele phansi abantu asuke endaweni yokuba uNkulunkulu ehle aye jointing labo phuza khona afike akubambe ngesandla bekulahlile abantu kodwa qoshe umzolo oseqoshiwe ngoba ubanjwe ngesandla athi nokupha hathwa esakiza ahambe na uJesu makuphatha akuphathi ayokufaka ehlathini uJesu makubamba ngesakhe isandla esigentle ukubekezelela namaphutha akho uyawakhava awamboze ingakho noma ekubamba ngesakhe isandla abazalwane makufika la bekuphalaza khona behluleka ukubekezelela msukusuka ebandleni lakhe uJesu hlala ungasuki kuye bekezelela labantu abangakamphulelwa ukuthi awuzanga kubo uze kuJesu msukushiya ibandla likaJesu aya waligaranta wathi phezu kwaledwala bekezelela konke vuma kubambe ngesandla ngoba esakhe isandla sine destination la ikufuna khona yabona ke abavumayo ukubanjwa esakhe isandla indlebe kuba sengathi azizwa abantu abazihlebayo umzwelo ngoba ubanjwe isandla esehlabelele enye ingoma sebemhlebe bamenza inhlekisa bakhuluma noma yini umzwelo ethi noma I get tired along the way Jesus gives me power to press on. Jesus is me. There's never fail. I'll go this far. Bonke abamamkela wabanikeza amandla power awumamkeli nje kungabi khona lutho olitholayo khona amandla afumanekayo kuye awuzi kuye ubuye ungaphethe lutho ayisuka madoda abafika kuye wabaphama uyamukelwa Jesu uyamukeleka Jesu musugijima enkonzweni ungakavumelani naye musugijima ebandleni lakhe kana nikavumelani naye wesihlobo sami uma stenda kadlala imali phambili awukwazi ukungena endini ongayikhokhela angathi angizwa ngoba nikaze niqashe abaketheshari bayazi uma stand ufuna imali yakhe inkinga ekhona ebandleni sinabazalwane awunxoseni yazi ngike ngachecka lapha eredweni ngathola ukuthi masuka abazalwane ningabosuka emikhini mabeninika iTV njengoba ifikile izocosha akuzwakali bazoba nenkinga mase beedita praise God haleluya uthi amen lo mzalwane ngimbona ngekhanda nje ethi yebo mfundisi awu yazi siyabonga uma uJesu ungamamkele bese uze ebandleni lakhe ufana nomuntu owenze ifraud ukungamamkeli uJesu bese uparticipate kuma programs ifraud leyo
ngoba ungena ezintweni zika Jesu kodwa ungavumelene naye. Usathi ke uJohn bonke abamamkela hayi abajoyine isonto. Ukwamkela uJesu kuvulela kahle kahle ake ngiyibeke ngolimi olujwayelekile. Ukwamkela uJesu kusho qualified CV. Mangithi CV, it's a qualified spiritual CV to participate in the church of Jesus Christ. Angazi noma mhlamba kuzwakala into. Ungayidaphi kancane lento ukuthi sibheka bhekane ngathi singake sibheka bhekathi njengoba khona ohlele eduze kwakho nje useyilunga yini le bandla lika Jesu. Akuyonto le kufanele sisabe sonke la sebulungile nobudlelwana noJesu phela singena ngaye so athi masingena sobe kubhekwa inumber plate registration ukuthi uJE HN IZN inumber plate nje Jesus HN umele izulu likaNkuluNkulu ukuthi iyaphhi le moto le iregistration ekufanele ibonakale ethi esiphongweni sakho before kubonakala umphiki Christ kufanele itag ethi Jesus in you ikhona ngoba iyona le esothi masingena kubukwe yona bese kuthiwa you qualified. Dethani zingelosi bangene abangcwele bahle ifala ngakho dethani zingelosi bangene abangcwele bahle ningixolele nganza kwethu mayingathi nginibuyisele emva omnya ngathi hayi man lo baba wasibelesela ngendaba yezifundiso zokuqala man sesi right thina manje na how we are serving God, not even God but God. We worship God. Yeah, I understand that you worship God, but ungene kanjani? Kwathi ngithi ke sibheka ungene kanjani? Ungene kanjani? Bonke abamamkela wabanikeza amandla. Yabona isiZulu sivele sibe sikhulu sande sithi nje wabanika amandla. Kuyezwakala. Kodwa le efundwa la angicela ke iphindwe lekhuluma ngama right sike sikhathini labantwana bethi ndumzali uyakhuluma athi nginamalungelo ngifonela u1011 ake sizwe right equalified Jesus Christ. Those who received him you akufanele uthi received him but ungakholwa uye. There is a problem yokumamkela but ungakholwa uye. Where are you? Awuphinde mfowethu leyo qala nje. Yet to all who did receive him, Yes, yet those who received him, to those
those who believed in his Ake name sithi bazalwane, receive receive him him and believe in him. and believe in him. Don't receive him Those who received and you find yourself that you don't believe in him. Receive and believe. Mamkele bese uyakholwa. Yebo. to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Right. Hawu sike sikhathini samalungelo. Akekho la ungalazi ilungelo lakhe. Inkosi mayibonga. Shaya ngathi anasi. Abantu baza amalungelo abo abawanikwa abantu. Kodwa sinelungelo thina ke esikuJesu. Bonke abamamkela wabapha ilungelo. Sanibona? Uhlali phansi nje unelungelo. Izingelosi ezingakaze zanikwa lona. Why? Kuthiwa unelungelo. Kodwa ingelosi uthola ukuthi ubakade ehleli zimkhonza kodwa sinalo ilungelo onikwe lona. Ngisho ngamabomu le. Khona abantu abakhonza ingelosi kwasuka ke nakoke kwasuka. Khona uhlobo labantu abangakhonza uJesu abakhonza ingelosi. Noma ethandaza uthandaza ingelosi yokulunga, ingelosi yokukhanya, ingelosi yokukhanya, ingelosi yokulunga. Cha, phela mase ufika kuJesu unikwa ilungelo lokuthi ke uthuma ingelosi. Ingelosi kungabi wena isithunywa sayo. Kuthiwa manje thina ingelosi seziyasikhonza. Upgrade amhloba musukuthandaza ingelosi ngithandaza kuye. Dlule engelosini. Buka nje ingelosi yathunywa entombazaneni ingane encane. Kodwa hamba uyoyitshena indaba ezimnandi. Mayifika ingelosi ayifiki njengomfana waselokishini ovela ashaya ikhwele ngathi uyenjeni. Yes my brother. Khona abantu aba excited kabi ubizwa ngefiyo engathi inja. I downgrade leyo. Ingelosi ekhonzayo yangaya ngisho nakupastor nakupostoli nakuprofeti yaya nge entombazaneni mayifika yithi ngathi ngiyayibona lengelosi iyaliwe. Aw amen. Intombi yakwaZulu uma ngabe iyocelwa kuthunywa abakhongi baye kumnomzana bamemeze bengale kwesango bathi sikhulekile ekhaya thina sivela ashisigodi abesesho lomthumile ukuba socela isihlobo esihle la. Kodwa ingelosi yathunywa entombazaneni mayifika wena ophiwa umusa ubusisiwe kwabasifazane. Intombazane ekhonzayo engasonti yathi kodwa what kind of manner is this greeting? Kubingelela kuni lokho. Noma ungeke ukubone eBhayibhelini kodwa nginayo le belief yokuthi ingelosi yaphinda for the second time. Wena ophiwa umusa kwamanye amantombazane but wena ophiwa umusa not any girl kodwa wena ophiwa umusa ubusisiwe esifazaneni. Hamba nami ungasali manje igoqa amaphiko manje iyenyuka. Hallelujah. Hamba nami ngabusasala. Praise the Lord. Noma ngabe uthukile isolo thana inkosi izoletha another man engenzeki ngafane isolo kodwa iphuma ebhodweni elodwa. Praise the Lord.
nonophi umusa ubusisiwe esifazaneni. Ha, kubingelela kuni lokho. Ngijwayele ukuthi mina abafana bakwaIsrael bangibize ngefiyo. Hawu, lengibingelela ngenhlonipho kanje. Kwenzekeni? Yaqhubeka le ntombazi lengelosi yathi uzokhulelwa uzala umntwana. Kuyathiwa umaluleki ophezukonke. Haleluya. Uma bekuwe njengentombazane engekho kuye bawuyosho ngenkulu indumiso uthi bawuthi zofela la ekugcineni sengize ngahleka nami. Kodwa le ntombazane abangizondini. Kodwa le ntombazane yadlula message from the angel yathi pho ha ngiphilipila ngqola mina futhi angikho kule agenda. Hayi ngelosikhuluma kokwenzeka kanjani ngoba ngiyazi indoda. Hayi angifuni omunye umuntu wena kuyokwenzeka kanjani. Khona ikhathi zokubuza kungathi ngoba ume phambi kwakho uthi awusomabhizinisi uthi ngoba usomabhizinisi kuzokwenzeka kanjani. Angazi noma basekhona nosisi ababuzayo ukuthi hayibo kuzokwenzeka kanjani. Engathi la kuvele kubhobhozwe athi umuntu awungeke mhlawumbe okugcina awusafika amantombazane ethandaza ungekuwarobhe ngebank book. Kusekhona ama-bank book ethandaza amantombazane. Meke nje yabizwe mission khona abavuma ngo-day 1 athi yes sir yes so kungakapheli nesonto nje imethi sigcwele kuFacebook ilocal yabaZakes. Sanibonani noma sezomiswa ke iye ayeza amahamenti akhonza nawo kuFacebook nakwa-X ongasolveki. Kuze nenye futhi i-branch yakwa-TikTok mezophakanyiswa nje. Sesiyazi ke thina bo-EB ukuthi uyabona masike sathi siyakhonza sabona iy'moto ezingajwayelekile zigcwele kungenzeka ukuthi sekukhona ke yebo. Kodwa uMary wathi kuyokwenzeka kanjani. Why uMary abuza ukuthi kuyokwenzeka kanjani? Uyaphila. Uphila impilo engcwele. Awuthi angikhumbuze ibandla. Abanye okhi, omunye ukhiye ebufakazini bethu masima la. Bekudlule ekutheni sewumamukele uJesu. Ukuze ke manje sikwethembe ekutheni ke sowungaqualifya ekutheni useve. Beyingaphuma emlonyeni nje uthi ngisindisiwe. Ngimamukele uJesu. Ngisayiphila impilo engcwele. Yabona ke lokho ngabeka imali nawe ngithi beke yakho singabheji. Sithi mina makukuthi ngirong le yami ngiyoyifaka emnikelweni we-second session. Bangakhi olalela kahle makufakazwa mngwane ngisindisiwe ngimamukela uJesu kodwa iyasala lethi ngisaphila ubungcwele. Ubungcwele akubona ukuswenka kodwa ubungcwele kusho ubumhlophe benhliziyo. Kezwakala 12 a.m. 2 a.m. holy. Amen. Njani nama cellphone nje manje asephucuzekile. Akumanyala lapha.
thola ukuthi umuntu alisekho ichorus licishe udota ubukayo. Ake nithi be holy because your God is holy. Wakwabona uthola ukuthi umuntu wesilisa bawathaphana nosisi la thina siwathaphana namaZulu. Ubungcwele lo uhlatshelele ekhwayeni kuhlabelela abantu esithi thina sithi my Lord I want to be there. To be there, I want to be there. I want to be To be there, to be there forever. Le choir ngikhuluma ngayo mase kuphelile ubungcwele seyiququde yabuqeda. Yona sithi sihlabelela. Angene ekhwayeni kanti uyazi ukuthi ulandela bani. Thina sikhomba lapha. Yena ukhomba lapha ya kwi alto noma kwi soprano. Okanye soprano okanye altar ikhomba kwi tenor. Bekuthi makufakazwa abadala befaka ama spiritual bangene kuma position. Lenkonzo iphume nje kuma positions. Kodwa ngithi take your position. Kodwa ngithi everybody it's time yokuthi ukhohle ukuthi angikho ecommitting but take your spiritual position. Khathakhala bosakhathara abayakhala shika. Takhala masika orabashika. Take your position. Position yourself. Our church is moving to another direction. Take your position. Esihlolayo zibe ngiyamazi ugogo umkhize lapha eHammersdale wawungeke uyiprofethe wenza into oyithandayo ngenyama khonzwa baza babone lokho esikubonayo nathi lento yokukhonza uMaria wathi kuyokwenzeka kanjani akhathalekile ukuthi kusho ingelosi as long uNkulunkulu engakasho kuwe kezwakala I quote uMary kwiNew Testament kufika ingelosi kube kwakuwena wayothi ayikha uNkulunkulu ngihambele haleluya kamthola umkhwenyane ngayithola inzotha so ngaphuma izinto okuhlala hawu ngingahloniphekile khona ezingakhonza into sicuthela ukuthi siganane lalela ngeke ushise sewumakoti ukade ubanda uyintombazana kufana noma uyindoda kubafowethu abangakaganwa ngithi shisa ngempela manje ngoba awazi yoba neshwa ngoba uyanqena nokuthandaza uthanda uganwe inkinga yentombazana efikele wena njengoba bengisho nje ekhonzela ukuthi nje kube khona oza ngakimi akucishe vice versa ingane yethu indodakazi yethu ihlale madoda ikade ikhonza kumnandi angene lo brother yehle kuphela ama chorus icima izilimi kube kwi begrafenis funeral service phela izilimi kuphela indumiso imkhwisha ngozipta ngimfuna umfazi ophaphayo mina amen yazi enye yama signs bazalwane mawuthandaza othi inkosi umshado awungabi ithuna la khona imshado seyiphenduka amathuna indlela abangena ngayo uma bangene ngoJesu qala ubezolungisa injini abuyisela umuntu eofficeini lakhe as a marriage officer before I contract a marriage ngibuza umbuzo are you saved ngenzela ukuthi ngingathathi isinkwa sabantwana
impendulo mayicha ngisindiswanga ngiqale ngibuyisa uplan B wokuphambana neconstitution yase South Africa yokuintroduce imaster yemshado kowami umshado nalentombi enganile kwakune program ebhalwe isilungu kodwa neBhayibheli ngiyalithanda namanje alingikhohle kuyihubo 127 verse number 1 ngilithanda ngegood news lalibhalwe nje kanjalo if the Lord does not build the house the work of the builder stroke couple stroke bazalwane is useless uma uJesu akathi lay the foundation siyahlangana umshado ubemhlube phezulu kolwandle emhlanga sidle namasaladi siyincome idessert but after a week uyoqale acela umthandazo with week number 2 akasekho ebandleni week number 3 probation ye application to divorce court because isuke sevuleka amehlo ukuthi ubalo wahleli naye khona abantu abashintshayo manje bafika emshadweni umbono ukuthi ha kanti nje bengithi ngize ngifike la umuntu mefakaza besilalele ukuthi usaphila yini ubungcwele angaze nilido umuntu esekhwayeni thothi usekhwayeni indoda igquma esifubeni inothi ligquma kakhulu makukhona lo brother mengekho inothi alikho God is holy ibani ngcwele ngoba uNkulunkulu onjani uthi ke uJohn bonke abamamkela wabapha amandla he gave them the right to be called the children of God ngake nje ngithi ngumkhize ngihambe ngiye ngale ngizula nje ngiyoqola abantu lapha ya kwadla amahlahla noma kumbe kwakhangela ngithi ngumntwana ngingasho ukuthi kabani ngigcine lapho nje kungadinga ngibanjwe ngiyochaza ukuthi ngumntwana makusukaphi umntwana sanibonani lalelani leli phasika esikulo lagujwa abantwana bakaIsrael ibona kuphele bebenelungelo lokugubha umkhosi wephasika hayi abezizwe Gentiles now makuthiwa ke all those who received him he gave them a right kusho ukuthi noma besingafanele ukungena sidle iphasika kodwa yena ngokuthi yena uqobo azincame abe umhlatshelo wasenza thina ke manje saqualifya ukuthi singayikhuluma indaba yephasika uma sesifika ke kubafundi bakhe uthi esami sivumelwano nani sithi sisha egazini lami ngezwakala esinye ke sokuthi ke sivumelene noJesu enye isign eyokuthi ihlala kuye hayi eceleni hlala be in him be rooted in him ngezwakala impande ibandla lethu lilahlekelwe nje ukuthi abantu eke bagxiliswe Nkosi yami ungathi kaduvutha la ngakusasa uhlangana nomuntu ozokunikeza iphaphama because awugxilile ungaboni umehluko sanibonani niyabaza abantu abagxilile enkosini ukuthi umoya ongcwele ubenza abakwazi ukuhlola ukuthi cha uyashumayela yena kodwa hayi cha khona lokho kushoti sanibona number 2 lapha ekutholeni ilungelo lokubizwa ngomntwana kaNkuluNkulu kuthi elder lingashongo lutho kuwe uNkulunkulu
eze azothi mama usibanibani ngizokubonisa wena ngoba userious khona into ezokwenzeka ebandleni bese phakama lo mama akanagama akana profession athi qaphelani aphinde athi amen qaphelani uNkulunkulu umoya ongcwele uthangishe ebandleni ukuthi qaphelani khona ingozi ezayo ahlale phansi uyabona ukuthi silahlekelwa yini uma ngabe ithuba lokwakhana lingaveli ekwakhaneni kuthiwa ilowo nalo angibuye inkonzo yokwakhana isinikeza ithuba lokuthi sithola oprofessor la spiritual sithola ama gynecologists la akomoya sithole ama physiotherapist la akomoya sithole the dentist akomoya hayi umuntu oyedwa uyazi umuntu oyedwa ubani ipastor ngithe ipastor hayi upastor kunomehluko kapastor nepastor bonke abamamkela ubapha amalungelo ukuthi noma ngabe khona idemon eligaluza la kule convention aphakame ngale kokucela into permission noma imvume athi ngegama lika Jesu moya wokuqabana phuma lenkonzo ifuna nje abazalwane abazozipositiona haleluya haleluya babe izona zonke ipanele ezidingekayo umakhenikhi imoto mehamba kufanele abe nazo zonke ipanele ngoba uyazi umnikazi wale moto ukuthi ngenzeka kuphuma ithaya kudingeka isipanele sikamama kudingeka lesa sipanele salwasisi angikaze ngizwe mina ama parts emoto ecomplain ukuthi asisifunde isipanele so number 10 kusho wena wedwa mfuka man of God wake weza kuthiwa imoto icomplainile iyokhandwa yakhona isipanele engasifuni kodwa la kuphela amen kusala ngoba sifuna thina ezethi ipanela ucathi uNkulunkulu wayisiphukuphuku mengabe ethi i-fivefold ministry yadingeka ucathi kwakuyolunga amasoba nje nabavangeli kuphela kuyalunga amakhono othisha bodwa noma ke ngokuthi unayo inkonzo yokubahlalisa abantu phansi uyamdinga umvangeli kanti naye umvangeli uyabadinga abaprofeti ukuze naye aprofethwe sinohlobo labantu abawotsotsi kabi methandazela abantu ubathandazela hambe bathinta yonke indawo haleluya asho ngelimi makhashala abanda rondo baba kaRama uyazizwa ilimi zakhona ziyaqagelwa rondo baba kaRama rondo baba kaRama rondo baba kaRama into ayibona somewhere don't imitate all chaoses and confusion abamamkelele uJesu ubanika iposition Jesus akufanele kuphela isikhathi eside ungayitholanga iposition yakho ngoba uzohlupheka uzokhonza kabuhlungu uyintombazana ethi mina uCheleda kangiplani kwiprogram ulinda iprogram njengoba ungenzi lutho abantu abaplana ngobe kwiprogram bakhonza ngobe kwiprogram mengebe ngekho engaplanwanga thukuthela khubeke mina ngafika ebandleni ngingenaso isikhathi seprogram lalingekho ngiship ikomiti ngangibhala ama minute ingene uthi unobhala mase kufika izulu ngikhohle nothi bengiqalele
wabapha amalungelo. Uhleli lapho nje unelungelo lokuthi hey isikhove bangumsindo out. Njengoba uhleli lapho unelungelo lokuthi ungaloku uthuswa uThekwani. Niyazi lenyoni ekuthiwa amabhadi, angazi ukuthi amabhadi makutheni uThekwani ngoba inyoni yadalwa uNkulunkulu njengezinye. Khona abantu abasathuswa uThekwani meke wabona isikhove sesindisiwe. Wezwe isikhova hu asukuma athi akwe afela amatha isikhova nje igama lenkosi malibonga ngoba umuntu ongazange afike kuJesu uhlala ovalweni. There are two F's engifuna ukuba addressa nje kule. Khona uF number 1, F of fear, FEAR. Iyo ke le evamse ukubamba abazakes. F of fear. Ngeke. Hawu umuntu omkhulu kangaka. Ngizobe ngisathini? Hayi ngeke. Amen. Mawam. Ungesabi. Mamshobethe. Ungasabi lutho. Nonke bazalwane ningesabi. Uma kuwukuthi siyesaba singaphinde silicule leculo elithi igama lenkosi liyiyo yinqaba. They fear not, but come what may. Hallelujah. Umuntu oyazi iposition yakhe uyabayeka abaprofeti bakaBhaali. Bahlale bakhathaze. Abantu abayazi iposition yabo abafani noAugustine Sirino ozodlala yedwa. Abafani abazothi ngeke ngibukele nangumaswanganye khala abantu amatito ambulance yaseThembisa abanankinga. Abantu abayazi iposition yabo noma abekho esikimini sika coach bahlale ebhenjini, but I will wait for my time. Wait for your time. Wait for your time. Wait for your time. Wait for your time. Mengabati gena. Sukusabiswa abantu othola ukuthi nabo bakopela abanye. Wait for your time. Wait for your season. You have power. Una right. Una lungelo. Lokuthi step up. Step up. Fear not. Believe in him. Faith number 2. Ngithe there is faith of fear. Usathana uyawuthanda lo. Awujikijele kubantu abangekho kuye abasasontweni. Athi umoya ingcwele phakama. Uphakamise udumo kimi. Alalela amademoni ovalo. Ahlale phansi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi noma uF of fear ejikijelwa amademoni. Nomoya ingcwele ubhize kwistoreroom sakhe. Ubhize ekitchen. Yokholo khona uF wesibili FAITH
ngiyamthanda lo ake sithi faith omunye agijima afunda amaHebrew chapter 11 verse 6 ngaphandle kokukholwa for without faith ngaphandle kokukholwa ngeke wenza lutho okunye ngikwenza ngokukholwa ngazi noma ngophinde ngilithole niphasika kufanele ngikhulume ngoba kungenzeka ngilithole ngiyagcina and there is nothing wrong ekutheni ngilithola mhlambe okokugcina as long ngiphake right message. Hebrews chapter 11 verse 12 verse 11 Hebrews 11 verse 6 verse number 6 Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa ngokuba uzayo uNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona Ya. nokuthi ungumvuzo walabo abamfunayo. samba ngokukholwa ukukholwa kwenza ukuthi udlule entweni oyibonayo ungathuswa izintshoqo ezabantu ukuthi mawukhuluma imessage babuyisa izintshoqo zibe la esiphongweni engathi la ama exercise okuqala ekwakuthiwa iIrish ama 2000 hours lawo mase uthi uyakhonzisa nje uyabona ubuso ukuthi hayi kuthi akuqede thithizeleke nawe usaluthi hayi bazalwane hayi bazalwane ubona ukuthi hayi yahamba imessage ithuswa uvalo Jesus hayi bazalwane sesiyothandaza cha prophetha nje noma amathambo omile prophetha akubona kwakho ukuthi kuzokwenzekani faka impewu khona uzoyimilisa faka impewu engekho corrupt usibona nje siphila njengoba ngimla ngithandazelwe inkonde ngathi babuhlongwane wathi indodana khathala bashuka fika lapha ushumayele izwi ngilanje ikhehla lithandazile ngoba sayithola injalo akufanele sifake ama-aromat hayi aromat uhleli lapho nje msukudidizwa usathana athi uney'ngane ey'ntathu thula bonke abamamkela wabanikeza amandla lenkonzo akuyona yokuthi ivulvaye abantu benikiwe uNkulunkulu awunika umfundisi le siyithola enkosini amandla okukhonza ngisokulinda abantu ngaphandle ukukholwa kwabaseFirst chapter 6 phuthuma ngifuna le ndawo ethi nithathe nesihlangu sokukholwa shu kwabaseFirst chapter 6 from verse 10 uPaul uyayiaddressa le uthi if faith is a shield above all take the shield yeah Elokugcina qinani enkosini nasemandleni aya amakhulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. uSathana kanamandla unamaqhinga unama tricks singaloke sikhuluma intshumayelo la sifakaza ubufakazi beingane kancane kancane uyalwa uSathane bazalwane uyalwa. Amen. Talk about victory qhubeka Ngokuba asibambene negazi nenyama. ngithende ngingakasukumi la ngeze khona ubuthongo lokuqhamuka nje kuzothi ngeze uthi nayo ke yebo Kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama. yes Nabayomoya bobubi emkhathini. Ngakho hlomani izikhali zonke izikhali maKristu yebo Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukube nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi. khona usuku ke libe lubi nikhonza webakithi kuphela uamen izihlalo kube sengathi sinezipikile abantu bashayelelwe ezihlalweni amadimoni ashayelele abantu ezihlalweni efikile uNkulunkulu uthola ukuthi bakhona bona kodwa bathunjiwe Jesus. ubona ukuthi ngisho amadimoni
bayayizwa into uNkulunkulu ayifunayo abashayelele abazana nezihlalweni kube ngathi bafakwa yipikili umphathi wahlelo abesathi uyakhulu uyayinyakazisa ahambe yedwa kwenze njani sifikelwe isikhathi esibi Jesus. qhubeka sisi Nalapho senifeze konke nime. akuyamiwa ngiyayithanda le stand still ngisho kuwe mina ngithi noma ngabe uamen akasekho kodwa hima yangibusisa uPaul imelule kuTimothy uthi Timotheo mangabikho umuntu odelela ubusha bakho kodwa wena iba isibonelo kwabakholayo azizwe indlela okhuluma ngawo ispeech khuluma njengomuntu okholwayo abe esezothi ke thatha nani qhubeka Ngakho imani izikalo zenu ziboshiwe ngeqiniso. izinkalo iwe siyavela le ndaba yokhalo akhulume ngayo uHezekeli yebo Nifakile isivikelo sesifuba sokulunga Izinyawo zigqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela yabuya futhi le ndaba yezinyawo ekukhulunywe ngayo kuyihubo 119 uverse 105 Kukho konke nithatha isihlangu sokukholwa. kukho konke thabathani nasi isihlangu Sokukholwa niyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisho levuthayo. yonke imicibisho lokaSathane vele inqindo ukukholwa sengiyakholwa futhi ngiyazi bila yami ayisoze ifa sengiyakholwa ewe bila yami ayisoze ngiyakholwa bila yami ayisoze ifa ngiyakholwa ngiyakholwa ngiyazi impilo sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami sengiyakholwa futhi ngiyazi sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami oh hallelujah awaqina tabathani isihlangu sokukholwa eniyoba namandla oqima ngayo imicibisho levuthayo omubi mhlawumbe ukhona namhlanje awukaze wamemukela inkosi uJesu namhlanje yethuba lakho uba nawe ube ne-right abantu banawo ama-right kodwa nayo i-right enhle i-right ayinika uNkulunkulu noma ngabe unayo awuzalwa ebukhosini kodwa nayo i-right yokuba umntwana sithandaza sizothandaza namhlanje fisa sithandaze nabantu namhlanje abasithi Nkosi nami ngiyasazi akaze ngimemukele uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami namhlanje ngiyasinikela wena somandla oh hallelujah sizothandaza abanye sothandaza nabo bekuwa uNkulunkulu isakhuluma mhlawumbe kungenzeka isiphiwo ikaNkulunkulu bewesaba
fanele kuthandazelwe lefiye Sathane ayifake empilweni yakho sewathula namhlanje fanele uthandazelwe akasifana amehlo ethu shaka mahanta ukhona uthi Jesu khulumile inceke kaNkuluNkulu mina bengaze ngene abanye engutholile mfundisi khabazela bayakwazi ukuhlabelela bengaze bangene abanye uthola ukuthi bakhuliswe enkonzweni bakhulela ku Sunday school bengamemukela uJesu thothi bangena kwenye indawo kuzibaze bangena kuzo zonke inhlelo zenkonzo kodwa uJesu bengaze bamvume namhlanje ake uthatha isinqumo sanamhlanje ungenzele abantu zenzele wena sivala amehlo sonke shala mahanda awuphakamisa isandla sakho wena lapho khona uthi Jesu ngena enhlizweni yami vala amehlo akho losho njalo ngicela aphakamisa isandla sakhe phakamisa isandla sakho onamahloni ngami nami nakuba namahloni naye ngaphambi kwababa naphambi kweingelosi namhlanje awuthatha isinqumo sakho ungabheka umakhelwane wakho ngoba le ndaba iphakathi kwakho uNkulunkulu mayekhuluma ubekhuluma nawe Ngicela wena osho njalo uphakamisa isandla sakho sisavala amehlo ngegama lika Jesu. Thank you Jesus. Osibili ngicela ukuthandaza inceka uNkulunkulu isobabeka izandla lo onefiye benginayo uNkulunkulu into kaNkulunkulu kodwa ngesaba abantu ngegama lika Jesu. Cela osho njalo naye ake siphakame sonke nje abasho njalo beze ngaphambili cela siphakame sonke. Thank you Jesus. Oh, I love you. Oh, I love you. I love you. I redeem mama. I love you. Namhlanje oh love you elokhuleka nomuntu othi Jesu ukhona othi namhlanje bazalwane isiphiwo sami bese ngisaba abantu ngicela uNkulunkulu angephi faith sicela size ngaphambili lithi iBhayibheli asinikezwa ngomoya obugwala cela ake ungalokhu uncengwa ngezinto ezisiza wena sesajwayela uncengwa sacela osho njalo cela simuve nali itafula ngegama lika Jesu. Nangu mama oseqalile ake size nje singalokho esithiwa koqoqwa 1 2 3 4 5 kanti uyayibona wena mantari khamozila bahanta lemoshanda sondela mama nomunye umjoyini woza mama nawe mawukhona emumva woza ngaphambili ngiyambona la woza usuke esaba abantu iyo lefiyele ekukhulunywa ngayo iyo lekhulunywa ngayo uNkulunkulu ayikhusayo cela nisondele nawoza bakhona abanye basahlezi lapha ngaphambili ngemumva sukusuka lapho se woza shala bahanta
Zimbru kapayanta le moshana. Likambrala bosaya. Yele boshanda rimazia. Yabo njengoba ngikhuluma abanye bashaya uvalo. Fanele ngabe bayeza wathi uSathane bafaka uvalo khona kunjalo. Uvalo uyabanikeza khona kunjalo. Suka lapha umehlule uSathane. Yehlule uSathane nalowo madimoni alokho yenyesa. Mehlule. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Oh, shalabahanda. Sumbrula bahanda. Eshalama koraima simbrala bahanda. Lemrika pashiala mosaya. Likambrasho ndolobo hanta ribosaya. Limosha karabayende lebosia. Mintaliba shanda kura bahanta. Shalamonto. Yabona manje ngicela ngabe bikho umuntu aphumayo. Khona uNkulunkulu mayingcwele into ayenzayo. Akungabe bikho zophuma ngaphandle. Shikapha asifale yonke iminyango. Izulu likhona ligcwele namhlanje. Ligcwele izulu. Shiparakazia. Nangoke ukhona. Nangoke. Ngicela siphakame sonke. Ufuna sivala amehlo. Khona into esokwenzeka manje. Sivala amehlo ethu. Phakamisa izandla zakho. Shama mama Marika Payente. Omunye umoyingcwele into angikhulume ngayizolo ngangayikhuluma khona umzalwane khona one high blood pressure ufuna uNkulunkulu kumphilisa woza ngaphambili shila bahanda akuvala amehlo akho ake silulele izandla phambili makhona maasha Mantarika Mozia Yele Mosha la Mahanda Ureaka Mazia la Bahanta le Moshanda Shila Mahanta Rimosaya Leke Pora Bashila Mahanta le Besaya Mantariba Shika Prala Mahanta Yala Mosha la Mahanta Zipayata Yala Moshara Yes Nasi isandla sikaNkulunkulu nawo mayingcwele bakisandla. Yes. Behind
ake sivala amehlo ethu ufuna simdumise vala amehlo wakho phakamisa izandla zakhe enkosini ngizwa ifu ngizwa amandla kaNkuluNkulu umoya ingcwele thandaza lapho khona akuthandaze shala mahanta zimbrula bahanta lebeshiyende baba wethu siyabonga siyabonga siyamukelwa siyabonga ukukhuluma kwakho siyabonga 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 zima mama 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 zima mama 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 raba baba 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 shalamaha Bayethe uNkulunkulu wezulu nomhlaba siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga ukuba phakathi kwethu siyabonga ukwenza umsa wakho sibonga amandla akho phakathi kwethu sibonga ukukhuluma kwakho phakathi kwethu siyawarelisa lamake siyawarelisa siyawarelisa that is spirit of fear come out siyabonga baba thatha udumo nenkazimulo fela uNkulunkulu sibongile moya ingcwele makhono ogolayo ngicela bambe lapha agola khona Father in the name of Jesus makaphiliswe lo wami naloya makaphiliswe naloya makaphiliswe ngemvimbo kaJesu siyabonga moya ingcwele thatha udumo namandla nenkazimulo kukufanele baba
egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Thank you Jesus Christ. Amen. Kanti baba bewusawukhumbula umkhuleko kanti baba besakhumbula umkhuleko kanti baba Sibongile baba wethu ongcwele wena nguyise wenkosi yethu Jesu Kristu sikwazi ngalendlela uNkulunkulu ngoba hambe nathi indlela yonke eintabeni amandla oqombola engasekho uye wasithwala wasuweza imfula nemfudlana kwethembeka kwakho wayithwala impilo yethu sithathe inkosi singabacindezelwa embusweni obumnyama usibeke endaweni ebanzi wasifaka embusweni wokukhanya mbuso wendodana yothando lwakho sibonga kakhulu uNkulunkulu moya ongcwele sibonga ukuthi uphakame singabe inhlekisa njengebandla sibonga kakhulu ntambama sibona uNkulunkulu efanelwe inhlonipho sibona uNkulunkulu efanelwe ubukhosi obungunaphakade sibona uNkulunkulu efanelwe ingcebo yonke ufanelwe amandla ufanelwe ludumo izibongo indumiso ufanele uNkulunkulu wethu siyabonga baba egameni lika Jesu inkosi yethu